ngifuna ukukhuluma kahle kahle ngesource yeinkinga zabantu abasuke benza imali eserious. Thola umuntu ukuthi umuntu uyanyuka aphinde umuntu ashone phansi. Ashone phansi umuntu kuthi puthu beyisikhokho aphinde futhi avuke. Ngifuna ukukhuluma ngalo ngoba asibafuni nabantu thina. Thi umuntu uke wabanzima bese waphelile lapha. Ingakho mawuthi uyangibheka nginto engaphuphi. Bayangazi abantu mina. Hey, kusukela kudala uyabona nje mina beqala abantu bengazi ngomkhakha wokulapha kwako 2010. Nginkunzi ngibhuqa ngishaya sabe kusendleleni yami ngidlula ngivusa abantu ngezi ngiliphezulu. Isource mfethu mhlambe la ukhona impilo yaphakama. Isikhathi esiningi mayiphakama impilo usuke khona lo muntu othandana naye. Sometimes nihlala ndawonye naye. Uyabona umuntu beke wahlala naye ndawonye nathandana wamuzwa la. Washo wathi umuntu wami lo. Khona umuntu wakho obona kahle ukuthi cha akaboni yena. Kodwa ngiyamthanda umehluko akaboni. Sometimes nize nihlukane nomuntu nithandana. Kube kuhlungu manihlukana. Kodwa ayikho into ezokwenziwa ngoba ukuhlukana is part of ama solutions asuke khona. Once umuntu wakho waba umuntu wakho mhlambe na waphela unyaka waphela nowesibili waphela nowesithathu waphela nowesi4 njalo. Lo muntu kusuke idalwa zakho ndoda ezinamandla zisuke sezimbuke zamenza igumbi lokucasha zawucasha kuyena. Yilo kubaluleka ukuthi ube no partner ohlakaniphileke empilweni. Kahamba ulanda yonke uvucuculo uhamba ubutha nje. Ukuba no partner, ukuba nomuntu, ukuba nesithandwa sakho esihlakaniphile. Senza umsebenzi wedlozi lakho wena ndoda. Wena ndoda ubelula ngoba idlozi lakhe linamandla lihlala lapha kumama wakho. Kwisithandwa sakho. Isithandwa sakho kumele senze njani? Kumele sona sibe ishock yakho. Awushokhiwe sona kuphela, ushokhwe na idlozi lakho esihleli ngapha. Iqalaphi inkinga? Nanti ke idlozi lakho sesihleli ngapha. Uyapheka, uyahlonipha, wenza yonke into. Iqalaphi inkinga? Iqala beke kwaba khona ukungathembeki. Angizwa ngithini? Ngiyakhuluma la mina. Once kwaba nokungathembeki noma ngaba ubani ongathembekanga iyaqala inkinga. Sometimes kuyaba indoda. Uthola ukuthi indoda izokubona kulula nje as if kuyinto right ukuthi hayi ngincinzela izingane mina. Umfazi kumele understand. Ima ngikutshela lapha kumfazi sekuhlale idlozi lakho elinamandla. Umfazi kumele akuhloniphe indoda, kumele umhloniphe nawe. Umhloniphe uhlonipha leli dlozi eselihleli kuyena. Ingathi umfazi akubi owakho. Kuba owabantu bakini futhi akagadwa uwe, ugadwa abantu bakini bahleli la kuyena. Uma umkhalisa umfazi, ekhala umfazi wakho ngezenzo zakho, akukhali yena kuphela, kukhala yena naleli dlozi lakho eselihleli kuyena. Asiyenze kibe isibonelo. Mhlawumbe umfazi wakho senezingane and uyamhlukumeza. Kuzokhala yena mase kukhala nezingane zenu. Izingane zenu ziyini wena ndoda? Ziyidlozi lakho kodwa sondele kumama. Kuzokhala nazo ngobaba. Uma ngabe sekucaca ukuthi ingxabano iyanyuka. Ngenkathi inyuka ingxabano yakho baba nawe mama kwenzakalani? Izimali zalendlini zizo affecteka because kukhala lendlini ekumele ibe i-supporting structure for your success. Wena ndoda uyinjini ekumele ibe i-supporting structure for herself. Uyakubona ukubambisana? Uma kukuthi ingxabano yenu ifika kwisigaba sokuthi ayilawuleki. Ingoba usuwenza wrong mhlawumbe ndoda noma owesifazane kuno wrong abawenzile and umuntu akafuni ukuthatha responsibility ukuthi I am the cause of everything. Nalo ufuna ukuyivikela. Why ufuna ukuyivikela? Kumele phela ngokwemoya esilwa
kumele umuntu aqinise ikhanda nalo aqinise ukuze kusuka umsindo. Uma kusuka umsindo ukuze ibe lula i-downfall. I-downfall ayibi khona umsindo ungekho. Ayibi khona umsindo. Kumele kube nomsindo. So imimoya elwayo iyayakha iplan ukuthi nizoxabana kanjani. Entweni obuzoyivuma nje. Mhlawumbe ukuthatha imoto waye garage, mawufika egarage mhlawumbe wahaka intombi. Mhlawumbe intombi yashiya lipstick la. Useyafika umama endlini uthi hayibo linjani ishethi mawunje. Mawungamtshela iqiniso uthi hayi lalela. Bengiye garage ngabona umuntu wesifazane ngamhaka ushiyela ilipstick bese uthi hayi vele ngenhlanhla lelo garage linama camera. If uthi ungikhola we can go and view those cameras. Ngekazayo lapho. Kodwa uzoqala uthi zi kube khonto ehlayo empilweni yakhe. Kodwa beke waqala uyihagela intombi wathi hayi mama akuyona lipstick le. Akuyona lipstick le. Uyabona i-marking pen le. Akuyona lipstick hayi lalela ke lapho. Uyasuka kumsindo uyanyuka uthi. Awusasuswa ukuthi wenzeni. Ususwa ukuthi uphikelani. Ngengathi uphika it's like you are confusing everything. Kanti mawuzovuma nje ukuthi hayi ngikwenzile ukuthi kodwa kwenzeke kanje. Kukhona umthwalo osukayo naye futhi makhona iphutha lezini avela athi hayi ngikwenzile ukuthi kodwa futhi kwenzeke kanje khona umthwalo osukayo nizoqhubeka lapha. Into edala kube nesiphithiphithi ukungathembeki namanga. Kanti lo muntu unedlozi lakho lo msindo ke ozonyuka. Lo msindo wokuthi sekukhona okhalayo sekukhona ukulala ngakhoniswana yilento efika idine ngqongqongqo idlozi elikulo nedlozi elikuwena. Ukhumbule kuyena khona ngisho idlozi lakhe likuyena. Seniyaxabana manixabana sekugcina kulo amadlozeni ke manje ileli kuwena baba nalilele endlini nelika mama plus nelakhe ehleli kuyena. Ngoba umsindo usalawuleki enza nje ngiyakuthayimisa ke namhlanje. Ehlisa umoya masekushubile. Ungawubanga umsindo masekushubile. Ungasebenzisi ilukuluku ngoba once wasebenzisa ilukuluku uzobopheka inguna phakathi. Uyophaquza one way. Uma sekushubile thatha umoya ubeke phansi. Noma usubona ukuthi indaba manje isiye ehlukaneni, ungahlukani ulwa. Ungahlukani udubile ukubopha lokho. Uzoba nebhadi uhlukani udubile kanti upartner wakho uhlakaniphile. Avele kusebenziseke lokho ukubopha inhliziyo. Zibopheke zonke izinto ozozichaya going forward. Wehlisa umoya ubeke la bese kusebenza ingqondo. Bese uapply what is right. Yini right ukuthi uma ngabe nikhuluma qinisekisa ukuthi umoya wehlile ube sober ukuthi mama uma kukhona iphuthe engilenzile hayi ngixolele mama kungenzeka ukuthi angikho msulwa naye athini athi hayi baba for a fact usuyaxolisa kodwa uyamazi uNozipho vuma uthi yebo ngiyamazi uNozipho nike nathandana noNozipho icishe yenzeka into enjalo because nami bese ngibona ukuthi ngiba close kakhulu kodwa ngazi mangibe ingenwe yini khona into evele nje ifike ekhanda lami nje ithi uyabheda wena nje kuvele ukuthi angeke yena Nozipho angazi leyangane kwenzekeni kodwa I believe ulwase ngikutshelile ngiphindi ngenze lento cishe yazi yawulimaza umshado wami uyakuzwa ngithini uma yena ezothi hayi angingeni ngiyahamba mina buza uthi mama unesiqiniseko ukuthi uyangishiya athi ngiyahamba lalela beke waphuma ngomnyaka phinde umfonele uthi mama uyabuya noma ngeke usabuya athi ngibuya miyeke usadiniwe phinde umthinte ngakusasa mama uyabuya noma ubuya ungamuncengi don't do that. Awu mama ngiyakuthanda ngicela uyabuza mama uyabuya noma ubuya hayi angibuyi ungalokothi uthi please mama ngiyakuthanda ngekuphileke awuyenzi lawo masimba lawo ayenzi lonto le kamncenge uma thakabuyi qala ke manje wena ke uthi hayi ke sengikwenzile mina ufuna ngikwenze qala ke wenzeni ungamove on enze njani thandaza ukuthi khonjiswa ukuthi uba lolandelayo uyamcela umuntu awuvela uhlomeke nje uyamcela umuntu bese ucela ngisho uhlobo lomuntu olufunayo mawifunela umuntu nje osoma business muchaze ngifuna umuntu osoma business onemali yakhe kodwa ongena moto ongenandlu ngoba ngifuna sivusele umusi siyothenga imoto yethu naye ufuna uhlobo njalo noma cha ngiyifunela isibutubutu nje sincane
engizolo ngisipho 3000 nje ngosi 3000 mhlambe makuphela i40 night ho 3000 okwakho singihloniphe isibutubutu sicele uzosiphupha isibutubutu one day noma ungasiphuphanga sovele silethwe exactly lento ebisemqondweni wakho ucela noma ngicela somabhizinisi mina one experience ozoba nomqondo fast ozongithatha sikhuluma into yaphambili singaloku simakana la uyabona esokwazi ukuya phambili uyamcela umuntu awuxovi uthi ngoba ngicabe nowami sengizama kulo qhamuke nalona usuyashela uzobe i-shelling machine uyamcela umuntu manje wavele ephiphweni noma waconfirma ukuthi nangu thembeka kuyena ungamfebeli noma uyindoda ngiyakuqwashisa thembeka kuyena bese uya understand ukuthi idlozi lakho selizophuma kuluya ebehleli kuyena ngoba uapply right selizongena kulo mphathe kahleke lo kodwa bezothi efika nalo usuyaphinda futhi uyi-shelling machine ngaphandle uzobaleka lo uyaliconfuse idlozi lakho idlozi lakho. That is the reason why ngithi mina umuntu obekwi downfall empilweni between indoda nomsifazane kodwa kube khona ungathembeki komunye wabo kube khona ungathembeki okudale ukuthi kuhlukwane mase kuhlukene impilo yaba nama challenges and akulula ukusurvive angiphathi makuthiwa nishadile bese nenza divorce lalela baba leyo process ayikho lula ihamba nendoda ihamba nomcebo wendoda ihamba nomcebo womuntu wesifazane imina kuphela okwazi ukuyi-reinstate leyo process nami ngi-reinstate kanjani ngokulandela imigudu yakhona ngenhlanhla nedamu lamakhanakana all net imina okwazi uku-reinstate izimpi eziqhamuka kwi-divorce yimi okwazi uku-reinstate izimpi eziqhamuka kuyithandani ezinye seyishayana zodwa uphinde umvuso umuntu aphinde futhi abe uye kodwa mawuzothi wena into yakho uyisolva ke lokuluku baba mawufuna ukunqoba okwehlisa umoya kwehlisa umoya nje ngoba isuka iningi power in fact akekho umuntu engathiwa akanayo ipower emgadile akanayo idlozi lemgadile akanazi ingilo sesihamba naye ayikho lonto ngisho iphara linedalo lihamba nazo umehluko idalwe ezimbi ezivumele ukuhamba naye azongena epayipini idalwe ezimbi ngisho umakoti eyoshada kunedalwa zakuba suke ehamba nazo zakubo hayi ukuthi umakoti beyoshada bethi abanye hayi uyabulawa ukhishwe ngebhokisi usuyo lalela uthi ukhishwa lapha uhamba nedalwa zakhona ezinye uhamba uyeni lapha la ushada khona ingakho mafika khona kuthiwa umabani ingakho abantu bakini beqhubeke bezokubheka na ukhumbule kubabheka because kunedalwa ezila ingakho mawukhala begijima befike noma ugijime bafike bakusupport noma kuwena oronke nokuthi amadoda wayiyeke lento ukuthi mangabe exabe nomuntu wesifazane bese ethi umuntu hayi okwakwami uhlangene nomamezala umamezala uyena ofaka umoya enganeni yakhe iyekeni lonto leyo vele njengoba kuyingane yakhe cabanga makuthiwe yakhe ingane eyakho thiwe nje ingane yakho yenze nje into eyenziwa ivele yafeba kodwa umkhonyana uyishaya wayilimaza bakuthiwa ifebile olokhu ubheka wena ukuthi hayi kodwa uyishaye kahle ngoba bifebile ayisebenzi lonto kusalayo ulimaza ingane yami kusalayo ziyasusana and uzosupport ingane yakho vele wena mkhwenyana uzosupportwa abaqini le ntombazane izosupportwa abakubo ngoba akumele abakubo bayilahle ingane yabo ngoba beke bayilahla abakubo ngoba kuthiwa wrong izoba nomzwangedwa ibona ukuthi ilahlwe ngale emzini ilahlwe nakubo izozibulala abakuba bayisupport noma ibhedile ibisiba calm mayisi calm bese beyayitshela iqiniso sakiyakha ukuthi hayi kodwa mntanami nawe la akwenziwa kumkhwenyana u1 no2 no3 no4 yabo
Sikusupportile phela ngoba uyingane yethu lapha isicalm isikwazi ukulalela because into kumele uyazi umuntu wesifazane beke wadinwa bonke futhi umqondo uyahamba. Umuntu wesifazane beke nje bathukuthela uthukuthela kuze kugcina kufike kwi-stage la umqondo wakhe ungasakwazi ukulalela, ungasakwazi ukurizina, ungasakwazi ukuthi mawukhuluma uinterpret inkulumo yakho ukuthi uyazi ngempela uyazi. Ingakho kuthi maqatshwana ethe kukhuluma lona kana ndaba ukuthi uthini into afuna ukuyenza naye ufuna ukuphendula kodwa akuzwanga ukuthi uthini ufuna ukuphendula kugcina wena ngoba yini akusalalelwana ukuthi uthini kuyaliwa kahle kahle njengamanje. Wena awungizwa wena ngiyachaza la baba uchaza ngesikhathi esirong sekuvuke enye into la awusakhulumi nalozodwa umaziyo la awusakhulumi nalozama umaziyo la awusakhulumi nalobuhle umaziyo sewukhuluma sekuvuka isilwane sewukhuluma nesilwane esingenandaba nawe esezivukile. Enze njani wena ehlisa isilwane qala bese uvusa uzodwa wakho bese uyakhuluma masehle isipendo sibona ngani uzombona ngokwehlisa umoya ngenkathi kwehla umoya yini umoya yilesilwane esiphezulu wehlisa sona sehlise sehle wenzani ngolimi ojwayelekile wehlisa umoya. Isibizwa ngani isilwane sibizwa ngomoya omubi futhi wehlisa umoya bese uzophakamisa umuntu. Mase umphakamisela umuntu uthi kodwa yazi sana sami indlela ekuthanda ngayo angithandi isixabane uqambe namanga uthi right ngamabomu uthi no nami libheke iphutho elincane olenzile uthi hayi nami ngibe wrong la ngo1 no2 no3 no4 siyehlaka isilwane bese yabuya kuzodwa bese uyakwazi ukukhuluma naye usezozwa. Izwa ngami lapho ukhona bhuti wami ohlala nomuntu wesifazane azi beke wadinwa kakhulu waba kuma extreme noma kuthiwa ufunde kanjani umqondo uyashintsha ungabusakwazi ukucabanga iveli iblock ingqondo noma kuthune imali engakanani beke kwadinwa waba kuma extreme akacabanga into straight umuntu wesifazane. Ingakho mawusumshaya ekuma extreme you are not solving a problem, you are making it worse ngoba sekuvuka isilwane mangabe umshaya uzophuma igazi isilwane phuza igazi sithola amandla mase sisebenzisa igazi futhi ukushonisa wena phansi ke manje sesikwazi ukunishaya nobabili kanye shaya yena kushaya wena uyozonda umuntu wakho uthi ungibophisile ungishayile umkhipha igazi kanti kuvuka isilwane saphuza igazi abanamandla. Umbonga umuntu wakho ukuthi noma umenza into embi athi angiko umbopha umuntu wami uyakuthanda leyo muntu sengasala konake nje ukuthi unenhliziyo encane kodwa umuntu wakho nje othi ngeke ngimbophe umuntu wami uyakuthanda leyo muntu manje ngalungisa le eyokuthi ni understandane mayinyuka imoya bese ohlakaniphile amehlise lo nalo uzofunda from the best. Ngelinye ilanga uyothi mawunyuke endodeni abe neplan okwehlisa kodwa mayizonyuka nobabili nizolimazana nizoshonisana phansi izophela imali ngeke ibe khona imali kubantu abalwayo. Noma kuthiwa usesikhundleni sepolitiki bayokudlala ipolitiki bakukhiphe bakulahlele mawunomfazi olwa naye endlini bese uthi uyathakathwa noma ushawa obani kanti cha ushawa yidlozi lamfazi lihlangene nelakho owalifaka ngapha elakho lithi wasenza isilimo wathi umakoti lo elakhe wathi umakoti uwena ungathembekile. Uma ngabe mfethu ubhekene nempi yomuntu wesifazane lwela ukuthi wena iba esayidini right iba msulwa hayi kuyena kuphela nasedlozini leni ibamsula ngoba ziyabona idalo uma kuyena wrong hayi uzozibonela naye. Uma kuukuthi wrong nawe ehlisa umoya ngoba vele you are not perfect, vele you are not innocent. Ukholozana vele wrong uzuthethe nje impela wala wrong nje uthethela ukuthi wrong waka ufuna uvele. Kuna abantu besifazane kuthiwa hayi uyahlanya ubani akefe nomsindo. Umbuzo wami uthi umsindo wakhe awenzayo usuka umsulwa wena. Uma ukuthi mfethu awukho umsulwa before lo ehlisa umoya lo wesifazane wakho awuqala ube msulwa wena. Ukuba msulwa kwakho idlozi lakhe lizobotha walunga umkhwenyana automatically uzozingenela yena esikhaleni qaqa. Uma ingasala uleka into yeni isolution ukuhlukana ke. Ngoba ngenzeka ukuthi uperfect indoda kodwa mhlawumbe umuntu wakho wesifazane akekho perfect.
and aka understand ukuthi yena angaba perfect kuwena because nje wayekuthole ngoronke njengoba engekho ke perfect kwayena ethi uyahamba ungamncengi iminyaka hamba uyazi ukuthi ujaheni le yakhona nokumshintshisa umuntu inhlelo zakho mos uzokwenza isilima aphuma athi uyahamba yakubo uyozama impilo nomuntu ayachetha naye ithi mayingazameki aqale phansi afuna ukubuya useza kuwena uyakudakelwa la insha ngophela kuyenzeka ukuthi kuganene kubhizi namafoni kuyakhulunywa kodwa manje akakutholi ithuma lokuya kulo muntu ayakhuluma naye ukuze akuthole kahle ufuna ube ngathi uyaxabana uyakuduba kanti khona umqonda yowenza awumqolele kumuntu onjalo kodwa futhi awumgwebi ungakutholanga ufakazi thola ufakazi kuqala thola ufakazi uma ungena ufakazi nje bekezelela ukuthi usafuna ufakazi uma ufuna ukuba neshow ukuthi kwenzakalani uze kuthini oKing Bhaka sokutshela ngqo ukuthi kwenzakalani ngiyonto okudlala phela mina sokutshela nje ngqo abangibizi King Bhaka for nothing ngithi angizikhulwe because izona ezenze abantu abaphezulu abantu abanemali abantu abakwipolitiki phezulu bashone phansi indaba iba sendlini ama politicians thola ukuthi inomfazi ekade uyivuka naye kodwa beke yaxabana naye kuvele kushitha ipolitiki eParliament shitha ipolitiki bese belungisa futhi ibisiyabuya ipolitiki ibuye futhi nawe ubukade ushaya amabhizinisi aphezulu avele nje angeza ama client angeza ama customer kuwena inkingi lendlini esigodlweni esikhulu masulungisa futhi la iphinde futhi into yakho ibuye nje isethe yona ingene khaxa awuthathi ngenhliziyo wenza okuright ngenkathi usabuza ukuthi hayibo unesiqiniseko yena ucabanga ukuthi hayi yabona ke kusho ukuthi worried ngoba ngihambi kanti yona you are doing the right thing ukuze impilo iqhubeke once wenza lento ekutshela yona uzoya phezulu empilweni nguKing Bhaka impela ngiyazi one day ngiyohlukana kodwa ngiyohlukana ngiapplyile lento engisho ngeke mina ngifuna ukuthi hayi ngoba sixabene futhi sekuhamba la ngeke ngiyenze lento apply lama rules ami ukuze impilo iye phambili abantu abalashwayo baye phambili awuhlomeki nawe mawunjalo usebenza kanzima usozela izingane zakho ungathathi inqumo esheshayo cha mnika isikhathi umuntu wakho umbuzisise umuntu wakho ibisilokhela yona ke ingqinamba mayisilokhileka kube lulu kwiqaka kunemigudu nama test that you go through mawaphase wonke iyakwazi ukuphinda iqaqeke mawaphase wonke kodwa wabilula ngoba ungathi uthi wena ndoda ubuseza kahle avela jikene esithubeni athi hayi nama ngisafuni isivele yalokho ngakuyena pha ngoba ingqinamba uNkulunkulu alibusise emakhaya ngithanda ukuphupha umuntu wakho bengabe nisazwana mphathe kahle ngoba ngedala sale ekhaya esezakhele kuyena uma kuukuthi nihleli ndawonye endlini anizwani ilungiseni leyonto ngoba niyathandana ngoba ungazwani kwenu kuzo affect izingane nizoba nezingane la ezingacacile ezinomqondo olibele izingane kanti iziphi zabazali zehlela abantwana ohamba uzurawunda nengane nenkinga kanti umqondo wabazali wehlele abantwana izinkinga zabazali zehlele abantwana uyabona bengabe ningane ngempela ekuthiwa lekhaya isiphiwana izwa ngami it's either abazali bayo abasathandani and ungathandani kwabo bekucatshwana noma bayathandana kodwa balwa kakhulu izoba khona ke ingane engekho right lekhaya impi zabazali ezihlele ingane izoba dom njengani hayi sinengane yethu lana ayikwazi ukuhamba uphu baba wayo uphu uma wayo hayi bahlukana inkinga zabazali zenganeni hayi bakhona bandawonye kodwa bakhalisana imihla namalanga lezo nkinga ziwele enganeni akulona iphutha lengane ukugula kwalo iphutha lalaba ya and imali into ezophela kubona bezama ukusiza lengane bazobe beyiphonse ezinyangeni ezamaqola waphela khona izinyanga ezisebenziswa imoya yenkinga zakho ukuthi hambe ulahla imali kuloya muntu uhambe uyishiye imali uyishiye kanti udayiswa yile nkinga ohamba nayo iyona ekulahlisa imali iyo ufuna mangikhuluma kanje ufuna lizwe idlozi lakho ukuthi hayi inkunzi le ufuna lizwe idlozi lakho ukuthi inkunzi le ngoba mina ngizosupport idlozi lakho mina ngizoba iziphi zedlozi lakho
ngenhlanhla ngizilwa ngoba kana oil bese uyaqinisekisa ukuthi uyafika. Nginendaba ezimnandi mina ezokwenzeka. Mhla ka 7 sawuyimemezela official mhla ka 7 khona abantu mhla ka 7 nje khona abantu abasala ngenkathi siya ulwandle since ipower demonstrate ngayo yonke indlela njengamanje laba basala abanoma kana oil kuzophoqa ngizohlaba inkomo apha wathinta ipower nje inkomo iyafuneka ukuthini ngizohlaba inkomo nje sambe siye esikebheni njengoba sasiye nalabo abanye uma kubuywa esikebheni sohamba futhi sesiya edamini lika makhandakhanda umehluko ngeke ube lensebenzo enkulu ngoba ephuthumayo njengalisuka kuyona kodwa nje ngoba ipower iza ngenye indlela nisazobona njengamanje iza ngenye indlela laba basala ngoba khona basala ngorongi laba basala ithuba lokugcina la ngomhla ka 7 isikebheni masekiwa le edamini kuzobe ngewona umcimbi njengasekuqaleni kuzobe kuyinsebenzo eqinile yalabo basala kodwa izobe ikhona inkomo mhla ka 7 shuthi izodlula le weekend ngeweekend elandelayo umhla ka 7 loyo 7 June lo weekend abasala ithuba labo ke leli ithuba labo ngoba kuzobe ngewona lo mcimbi ofana njengaloya ukhumbule kwenzekeni kuzaloya kube khona uthingo lwenkosazana olaze lafika 2 times luyi demonstrator ukuthi nansi power ifikile njengamanje ukhumbule kwenzakalani uma ungena edamini ipower yazizela yona izogeza lapha enyaweni ngoba ukufa nenkinga zingena ngeenyawo so kuzobe kwenzeka lokho uthingo lwenkosazana luyofika mhla ka 7 uthingo lwenkosazana liyofika mhla ka 6 intatha liyobe likhona uthingo lwenkosazana mhla ka 6 intatha abangane emidilova nje ipower angithi ngiyakutshela uma ungena edamini khona ipower yeze izokugeza mhla ka 7 so besiyosebenza esikebheni siphinde sisebenze edamini mhla ka 6 bonke abantu basemdilova lapha ngasedamini bolibona uthingo lwenkosazana intatha lobe lukhona early in the morning mhla ka 6 lobe liyophuza edamini luthi King Bhaka hawu usukazi kanjani angithi bazolibona ngiyasho nje lobe lukhona hayibo King Bhaka into enjalo kodwa yebo nawe mawuza ufaka inyawo edamini uma iphawuyeza izogeza inyawo I know baningi kwenzekile inhlanhlaka yalaba ngoba yenziwa specially le futhi announcement yakhona ithe nje gqi imali yakhona ifani yasekuqaleni izothi kuba ngezansi le yabo izothi kuba ngezansi le ngoba like akukuningi okuzobe kwenzeka edamini njengalokho kwasekuqaleni lekathi sikhona lokho ku special kwalabo abasala izothi uthi gqi yehle yabo kodwa futhi ithuba lokugcina leli okushuthi osale manje okwakhe lokho futhi mina abathanda ngoba ipower yaphezulu ngisazobona yiwa phezulu yabo thiwa ngithe go ngiyamba ngebhanoyi mangabe ngiyali hayi kulalela khatha ngebhanoyi likhona ke isikhathi ukuthi ufuna ngihambe phansi ngabi ke ndiza uma ngihamba phansi ufuna ngihambe ngelimousine uma kungeyona limousine ufuna ngihambe ngebhanoyi mangiyedamini lifike lenzeni lifike lihlala khona edamini nelimousine izohlala lapha izohlala khona edamini nje ithi ntse kube yidamu ngale bese bayilimozini phezulu bazobona niyoshuthela mase kuba no carpet ozokuphuma isicabheni lesi singapha ngasedamini owehlayo okhomba edamini mase kuba khona red carpet ophuma ngapha usuyongena lapha ezindlini izoba kanjalo ilimozini lapha edamini njobe ikhona nayi la ngaphandle ngishuthile kwi video previously ngabakhombisa yona bekumele ngiyithenge bese kuphoqeka power inkulu kakhulu bese kumele ngiyithenge limozini angithengeli mina power angilingani nabo umehluko ukuthi ngiphila nabo ngeke uzu-understand awo angilingani nabo eyokuthi mase ngihleli phakathi uthi mawungena ubone ukuthi angihleli ngedwa ngihleli nepower ngeke uze uyibuke ngamehlo but uzoyifila ukuthi hayi la
Amanqamnce azobe phakathi awokuthi makwenzekile wangena nawe ngoba ngithi phela asinathi kuthiwa ififth wangena iphuzo amanqamnce yaphakathi nisazobona kumnandi kakhulu lapha kulimozini phakathi ziyabuya lapha ayiphuza isayida lapha awungeni isayida lapha yabo awungeni isayida lapha khona ama champagne manje lapha kulimozini yabo khona ama whisky kantswempu khona ama connect lapha njengama ngizonikhombisa khululekazi ngizonikhombisa but not now maybe tomorrow or Friday or Saturday mase ngenza live or Saturday ngizonikhombisa konakala lapha kulimozini akudlalwa mangihamba phezulu ibhanu mangihamba phansi ile uma ngithandile sengayithatha ke lokhuzana iX6 ngihambe ngayo ke ngithandile ke nami ngifuna ukuba normal ngalelo langa kodwa mangifuna ungabi normal hamba ngelimousine ngihamba ngendiza thaqa ngelimousine hayi ngifuna ukuba normal ngifuna ukuhamba ngithi wola emgwaqweni nami thatha ke X60 mase ngilandela lezi imoto ezingilandelayo ngemuva ke inamba yami 0798130260 kule weekend ngiya edameni siyosebenza ngezinga eliphezulu kodwa mhla ka 7 next week bonke abasala